So the question is, since wena ungazi izibandakanye nomfana ne, into manje yitshitshi engazilayo nomfana. I don't say equivalent. Ungasho nawe ukuthi usayitshitshi. Angikaze. Wena ulalwanga awulalanga. Angilalwanga. Oh. So usayitshitshi. Okay. No. Amen. On our next episode on NT91 TV, and today we have Ule Sishi, into being our 9 months in the building, and we have an amazing guest today. So I want to Hi, Dola. How are you? It's amazing to have you today. Thank you so much, my love. Yes. So tell us, abalali bafuna ukwazi ekhaya ukuthi namhlanje masithi owam ngubani owam? Owami umfana nje, umfana waseNanda. Okay. Ohlala eMatabetulu nguowama kaMthembu. Yes, yeah. Okay. Okhulele kiphi indawo owam? Ngikhulele khona eNanda eMatabetulu, ngifunde khona nje eMatabetulu Primary School, ngaze ngaya bangena phezulu, which is Avoca Secondary School njengamanje ngiyokwenza inyaka kwami ukugcina nje this year. So which is metric dollars. Yebo. Okay, so usichazele nje abalali bekwazi ukuthi bakubone on social media ukuthi ngendlela obold ngakhona siyakubona ukuthi umsebenzi omuhle owenzayo uyamangalisa. So abalali ekhaya bafuna ukwazi ukuthi yini lekwenze ukuthi ukwazi ukuthi uthi step out from your comfort zone ukuthi manje sengizobuka abantu abamillion I'm posting each and every day. How do you keep up with content yakho? Ukuthi, I remember when I was in grade 9, if I'm not mistaken. In high school, kwakunokuthi she mina kahle mina high school babengakazi ukuthi okay this one is gay. Ngavela kokukhona I Valentine's Day, which is ngomhla 14 February. But ngisakhumbula ukuthi ukuba mangivela lapho I think babefuna MC lapho akekho umuntu oyazi ukuthi hayibo lona nje kanje no akekho wayazi. Ayike ngihamba ke kwakune competition futhi kwakune competition esikoleni mangifika I competition bafike bangibona ukuthi hayi yabo lo singasebenza naye ngiphaphe lapho ngivele nje ngibe open lapho ngivele nje ngingayifihli ukuthi okay guys nginje nobe ngibone lapho ukuthi okay this one is gay. Okay ngibe right sports once ngafika ekhaya ngayitshela ukuthi ngikhathele manje ukuyifihla because ngiyifihla laba because impilo yami le kumele ngiphile impilo yami ngiphile ngendlela engiyithandayo futhi. So esikoleni bakutreat kanjani nje usumfundi usuvelile kubona ukuthi okay so now lo mfundi besinawo is becoming owam owam so bakuphatha kanjani? So esikoleni bangiphathe kahle shame most of your teachers bangiphathe kahle but phela uyazi ukuthi kukhona izingane lezi ezofuna zama ukudicelela phansi zibiza ngalowo magama lawo anzima. So ngayitshela nje ukuthi angibe brave ngibaqonde labo ngingafuni ukuthi umuntu angidlalele la ekhanda lami because phela nami end of the day ngiyindoda ngiyinsizwa. So nje ngangafuni ukuthi bethi ke manje ngoba ke wena ukanje manje sesodlala ngawe no bayangathi ukuthi esikoleni the real owamemthemba umthinti. Lento iyangithatha when you mentioned ukuthi esikoleni bakuphatha kahle uthisha abafundi uloyo okuphatha kahle ongahlangana naye awuhlangana naye. Yes. It's very hard to wake up in the morning and uzohlangana umuntu who would constantly remind you ukuthi nasi sister bani. Oh nangu lo mfana ntombazana. Oh nangu lo sisibhuti. Those are the words owazwa edlula noma ephonswa ulo ebone brave kuwena. You uyazibona to brave and uyazazi ukuthi brave. Yeah. Kuyenzeka sometimes kube khona a gay person okhona esikoleni who might not be brave than you. Yes, of course. How do you support leso structure as umuntu obold esikoleni ukuthi kungabi yinto ebhebhetheke ekutheni laba angakwazi ukuzikhulumela wena ukwazi ukubakhulumela? Into engakusho ukuthi when there is someone osho lo magama lawo akanjalo asibe imbumba sibe i-team hlangane sama gays simqonde lo muntu iphele futhi lonto leyo or maybe like mhlambe esikoleni once I raise ku principal or once ayiqala kuthisha uthisha mhlambe wangayizwa kahle mhlambe wayiziba for isikhashana siyabona ukuthi uyayiziba siyahamba siya principal mhlambe siyabona na ukuthi principal there is no action awenzayo siyamfisana naye lo muntu lo asimshayi siyamqala simhlalise phansi ukuthi no 1 or 2 asothanda if sibona ukuthi oh no kuyabhebhetheka ke manje kuyanyukela ke manje hayi angazi nawazi angazi
So bengifunda eMatabeleTulu Primary School. eMatabeleTulu bengumfana nje osemncane vele phela osemncane ngani lapho ngayitshela ukuthi hayi lokho kuzobuye kushintsha yabo lokho kuzobuye kube nje. I remember ka grade 2 uyazi ukuthi masikhula bedlala oshumpu bedlala ingathu kwala bodlela amathini bengiparticipate nami ngiyabona ngithanda nje ngimo kulezo zinto lezo nothisha bese beze beyibuza ukuthi hayibo indaba wena wangadlala ibhola wathanda ukudlala lokho wathanda ukudlala lokho. I remember ka grade 3 khona manje omunye uthisha wangibuza ukuthi wazofana nami phansi wangibuza ukuthi why uthanda ukudlala lezi zinto lezi kanti cha why ungadlali nabanye abafana udlale ibhola tontontoni and then ngamtshela ukuthi ngiyathanda nje nami I don't know why ngithanda kodwa nje ngiyathanda kufikela nje umuza ukuthi nje angidlale lokho you know ngingakudlali lokho. Okay ka grade 4 ngiqhubeka nje ngibe lo mfana lo nasekhaya bangazi ukuthi ngisawumfana ngisaw right yabo nje angangatshengisa ukuthi nami futhi angaka like bangangiyibona ukuthi kodwa ngithanda izinto zamantombazane kodwa angakazazi kahle ukuthi ngifunani in life. Grade 4, 5, 6, 7 ka 7 saba ne farewell. Okay abazali bami babe excited ukuthi okay singafika grade 7 yabo nje sine farewell njengamanje. Okay ngaphakathi ngiyasho ukuthi oh no ngiyahalela ukuyigqoka ingubo kodwa phela ngesimo abazali bangazi ukuthi ngikanjani but ngiyafisa ukuyigqoka ingubo yabo but nanku mawuthi ngithengele lokho yabo kumele ngimjabulise. Okay ngigqoke lokho ke ngibe nayo farewell ngibe right ngibe sharp sengiyazazi ke manje ukuthi okay ushuthi mina ngikanje ngoba phela ngiyakhula the time ngikhula ngiyafunda futhi ukuthi okay emhlabeni kunabantu abakanje kunabantu abakanje kanje ngiyakhula manje okay ka grade 7 sibe nayo farewell kube mnandi kujatshulwe but ngaphakathi angekho right because into angifuna ukugqoka kuyini kwakuyingubo but phela ngeke ngimtsheluza umzali ukuthi ngifuna ukugqoka kanje ngifuna ukwenza nje because angiyikhokheli and futhi ngisajabulisa umzali. Grade 8 ngingena ke bejaka manje high school. Ngingena high school ka grade 8 ngisayimina nje kodwa phela u-antwam I think wayesengibona ukuthi oh no ngazi khona but all wrong lana. Ngiyangena grade 8 ngisayimina ngisa excited ngingena high school ngi-right nje ngisharp kuze kufike la ka grade 9 la ibhomu ayisiphuma khona ke manje. Hayi wena ngiyakutshela yeah iyaphuma ibhomu ka grade 9 u-antwami ekhaya ngase ngisho ngi-open ngi-right even the way ngi-acta ngakhona ngugirl nje ngiyathanda ukucleana ngiyathanda ukuqoba ngiyathanda ukuba more ekitchen ngiyathanda nje ukwenza izinto zamantombazane but ezabafana no makuthiwa ngekho amanzi ngasekhaya abuye-hambe-ke shem abuye-hambe shem amanzi ngasekhaya ngeke phela ngiqamba mangithi no amanzi awahambi no amanzi abuye-hambe. Angithandi ukuba involve ey'ntweni zabafana ey'sindayo tontoto no ngathi ngingacleana ngibe nje endlini. Ka grade 9 la khona kwakuyi-Valentine khona sengise-high school ngoba befuna u-MC which means MC wayengekho-ke lapho-ke ngisho kukhona i-competition makhona i-competition mina ngangena kwi-competition ngiyosakaza mangiyosakaza bona bangithatha bangisebenzisa bathi no wena uzosakaza wena uzosevulela ishow uzivalele ishow there is where engaphuma khona kwi-closet ngayiveza mina okumina ukuthi okay this is owami Mthimbu ukanje nomuntu oyengangazi but oyesengibona ukuthi oh no lo akayena umfana oqondile ophelele. Okay so the real Owami that's when aqala lapho he was discovered ukuthi kusesino Owami who's a diva who's loud. Exactly. Ngiyakhumbula ngibona one of your clips uthi nje uma uyayideliver yini impama. I really love that. Let's original Impama. I like that because nabazali uthi mangabe uphila nabo umntwana wabo sebeyakubona ukuthi manje usu the real Owami. Bakutreat kanjani from ekutreaten kwengane yomfana now you are a diva at home you are a diva at school. Guys, I don't wanna lie. Ekhaya, they're very supportive. But very supportive, especially Antwam, she's very supportive. And also now, but Uma, yeah, supportive, but unakho lokho ukuthi maybe like one day mhlawumbe mhlawumbe uzoshintsha. I'm telling you, yeah. Wena? Phela umzali uyambona ukuthi okay, umzali if uthi mzali ngicela ukwenza ikhanda, ngicela ukwenza lo, but umzali uyambona ukuthi oh no. Unakho ukuthi oh no maybe umntana uzoshintsha one day mhlawumbe angithe mhlawumbe nje kusawukhulu ongathi maybe after 20 years mhlawumbe uzobe mhlawumbe kusayi-stage you know but nje ekhaya ba very supportive ukhulu wami ubayangamukela bayangithanda the way engiyiyona bayangithanda nje bayangisupport and also ngiyajabula lokho ukuthi nginomndeni ongisupportayo ngoba kukhona abanye abantu abangekho supportive imindeni yabo engekho supportive through iy'ngane zabo
zizigcine seziyibulala futhi they-commit suicide, which is wrong lokho. Kanti umzali, you need to sit down nengane yakho uyibuze. Yes, it's very important ukuthi ingane uyibuze because kuningi esikuthola ngaphakathi, kuningi esikuthola ngaphakathi and kubuhlungu and abanye kuyakwenza ukuthi futhi kubabulale. So uthi mangabe uthola ukuthi sekukhona a gay person, a transgender or an intersex or a lesbian oyihengile or ohlukumezwayo esikoleni noma ekhaya, kuwena ikuthinta kangakanani njengomuntu osithi masimbuka social media sisho ukuthi mangase ukhulume izwi elilodwa lingakha yini efika kuwena oyibonayo ukuthi ngayi message ethi it comes across everyone emphakathini? Kungithinta kabi and kuyangihlukumeza ngaphakathi because awukho umgqomo wokulahla umuntu, awukho umgqomo wokulahla umuntu. Kanti cha, kumele umzali amkele ingane the way ingakhona. Ayamukele because nayo ingane ikhona izothola ukuthula ngaphakathi. Yeah. So abangani bakho uyabanabo besilisa abathi ngumuntu wesilisa or amantombazane athi ngamantombazane, or you have also gay friends? Nginababangani bamantombazane, nginababangani babafana ba-right futhi bangitshitsa she has owami the real owami emsimbi ba-right shoshem. You know, girls are also inquisitive entertaining and boys are also inquisitive entertaining. Awukaze uzithole une-discomfort to change around your friends? Makhonto ufuna ukuyigqoka uyangageza even phambi kwabo if I may ask? Ngageza phambi kwabo. Hayiwe. I did before. Ngake ngakwenza ngageza nje phambi kwabo ngi-right, nothing much yenzeka, no. And you were comfortable kwaphela kanjani? Ngiba she comfortable chika. So umjolo wakajola? I want to know. No, We want to know. Ngingajola, but now angikho kwi-relationship, no. But how was your relationship at first? Because I'm sure it was the first time dating someone. Yeah, it was the first time she I don't know live. Wako right. Yeah. But okay. Oh, okay. Okay, like ngathi but okay wengekho unganginike leso sikhathi is right. Okay. Yeah, okay, and also that's why ngemali. Oh, you have money? No. I'm just checking. Just checking. But yeah, phela awukwazi ukuthi okay manje ngicela i-time manje no. Oh, so before this date ningi ningi. Yeah. Yeah. Phela vele obviously social media la hlangana khona. So nala ngephasi ngabonani ku social media. Yeah. So no guy ke sahlangana ke ya move ke conversation to kahle sahlangana ka TikTok ku social media ka TikTok. Oh yeah. Ka move conversation to WhatsApp. Must move conversation to WhatsApp okay sakhuluma kwaba right. Ladlula isonto ngambona uGuy no like ukuthi sabonana in a public space. Yeah, she kwaba right. Yaphela inyanga yaphela okwesibili, but okwesibili lakho nesengimbona khona ukuthi umuntu kanjani. Oh. Wakuphatha kahle? Iqala le relationship kwako right she kahle, but in the middle ye relationship kwase izinto osubona na ukuthi oh no. Ngifake enkingeni lana. Okay. But you know pick up wakubona again kuyinkinga ke kwenza ukuthi uthi I don't want to be in the relationship anymore. Isikhathi sakhe wenganginike isikhathi is right. Esifanele izinto uyicela izinto eziningi futhi ngishem. Hayi ngeke phela kufanele ngibe mina ngicela yini, but yena ucela mina ayihlangana yenze sense no. Okwesithathu nami ngasishe ngambona ngenza research phela ave ngiyenza ngisho research ngaweke mina ngasishe ngambona ukuthi umuntu kanjani. No, wengangithandi like wengangithandi. Yeah. Okay. No angikaze. Akazule ntombi? No angikaze. Namanga wena. Angikaze serious. Angikaze she ungaba. So bungasheli? No, bengasheli. Benginababangani amantombazana ababahle futhi kuze kusho ukuthi ayibo. Wena uyini ohamba neziqubu ohamba this day shisayo kodwa she lutho. No angikaze shame, angikaze she honestly angikaze. Omunye umbuzo ke lo ke esikoleni ababuye bengibuza bona but amanye phela ayibo ama schoolmates bake bengibuza ukuthi wena kahle kwenzeka kanjani ekuseni omuvuka. Oh yeah. Yeah, or like ayikho intenzeka la. It's just you.
imina she emina baze basho ukuthi oh no wena sikubonile uhambe namantombazane manje bogeza kanjani na ngithi oh no guys bengigeza kuyagezeka besilala nje sonke ayikho kodwa into eyenzakalile bengiyimina she even nabo ngababuza ukuthi ayikho into eyenzakalile banakho ukuthi I think that ungitrigger ungipranka something into kanjalo you know esikoleni I think abakabi abaka-understand more ukuthi oh no lo muntu ugay kahle exactly ugay banakusho ukwenza sha ama-movement engingawazi she yabo ngizame nje ukungiseduce she nepeni wona amantombazane yes ngiyakutshela and lokho kungenza ngicabange more ngisho ukuthi oh no laba benzani abangikholwa just like abaka-understand ukuthi ayi wena namanga wena ifihlile obinduku angazi kodwa wena yeah ngeke ofike ekamereni see zoyibonela wena no angikaze nje ngisayitshitshi phaqa. So you've never had sex? Never at all. Never. But like kwenzeka kwake kwafika to the point where ngithi ayingeke thathele manje kodwa ngobe ngicabanga sa no awukuma uyibambe So you've never had sex? Never. At age of 18? Never done. How I wish. How I wish. Thebedlala masgozi. But that's besudlala masgozi Please wait. And at your age, never. Never die. Never. Wow. That excites me. Firstly, Sanasam, just know what you are worth it. Ne? There is no one who would do it better than you are. You are perfect in your own way. And there will be a time where uzofika ushele bafana abaningi on social media baphinde bakushele futhi nasestratini as ukuthi yini osuke uyifuna kwi relationship nomuntu because umuntu angafikela afikele kweni airtime afike afuna ifone yabona those little things they are new kancane but just pay attention ukuthi yini osuke uyifuna kwi relationship ungajaha ucansi because mawujaha ucansi it could lead you to HIV positive. I know that. If not HIV positives, you might get STIs. That means they need to be treated. And at this age, I'm happy with those guys. You understand? So it makes me happy because now I'm still excited. We have young LGBTI exposed into the So when I have a conversation with you, usaphepile, usazithanda. So iba uzwenze nomsuna 46 so ngayijahi trust me even it's a pleasure yabona nje uzoba right yes sis okay yeah ngiyakuthola done that's ekhaya so whatever you do make sure ukuthi you excel empilweni yakho just go for good things go for future bright go for love go for everything that comes in your way positively then you'll be fine. Khuleka ngizowaba mamazi wakho. So wenza ngelilanga uthi as you usibona ukuthi okay usawumfana and ngelinye ilanga uyabona ukuthi mhlawumbe ungathanda ukuthi ube ne feminine look more facial ube more softer ube ne hips ne figure and so forth. Would you get to that point or when you get to that point do you know which channel to go to? No. Mubabona abase ekdile lapho. Have you ever asked ukuthi benze njani or benza kanjani? Ngizosho bathi khona into ekuthiwa BBL, you know, but I think bathi hamba uya hashe ya tonton and then babuyise be right or nala kuthona la South Africa I think siyakwazi like uyishintshe ufaka amabele tonton kanjalo I think but I don't know which process abahamba kuyona ukuthi benze njani, you know, But just to share this information ukuze abalaleli ekhaya babone the difference between me and now. I remember when I also discovered myself as a feminine gay man because when he wanted to be feminine but at the same time I was gay. Then I discovered myself saying cool, but you know what, I don't think this is what I fully want.
ngathola ulwazi lokuthi ngihamba ama-organizations are within the LGBTI in order for me to get information because funeke ngikhule ngizothola upartner Exactly. and bese ngithola upartner there will be a time where funeke ngizi-engage naye Okay. silale phela of course. So how do I protect myself in order for ukuthi singakwazi ukuthola HIV or ama-STI? Those informations are very important now to ukwazi ukuthi share with your friends, share with your peers esikoleni. So don't feel ukuthi there will be a place where you don't get information. Kuyikhaya NT19 ne? Yeah. So for your information, there is an organization here in Durban. They provide, trust me, they provide a home replacement. Ngihamba kuyona duzane. Well, Not now. are we finding the mind? Not in manje. Not now. That's fine. Take your time, and then you start on hormone replacement pills, of which it's a headache because it goes through your head. Because once you have them, you have them. Okay. Yeah. So you're not ready at the moment. No. Are you feeling like now? Khuleka ongizokufonela isikhathi seza wangashaya ngisho 20 semncane kami ngisafuna nje ukuhamba ne bathini Go no. yabo le ngono le yami Yeah. ngifuna nje ukuhamba ngayo khuleka kodwa nje 27 28 6 Okay. zobe sengithi So uma nobaba at home uyaphila nabo kungenzeka ukuthi bahlala endaweni ehlukene or ungenza bahlala endaweni eyi-one. no ngiyaphila nabo Okay. and also bayangithanda futhi but angihlali nabo ekhaya Okay. uma uhlala ePretoria ubaba uhlala around la eDurban but ngiyayomvakashela yebo but yeah noma uyafika uzovakasha futhi ekhaya. So did you have time to sit down nomzali wakho uthi ma mina ngu-real owami manje I just wanna disclose my sexuality. I just wanna tell you ukuthi ma or baba angithandi ukuzibona ngithanda umuntu wesifazane ngithanda wesilisa. Uke waba naso isikhathi sokuthi ukhulume nabo wena uyakhula nje bayayibonela? Oh no angikaze ngaba naso isikhathi and angiboni futhi ngizoba naso. It's just angikhule bebone nje umfulu uhamba Umfulu uhamba. bazobona nje umfulu uhamba ugeleza but Yeah. angakafiki kwi-stage engisho angakasireach i-stage engisho khona ukuthi nginawo lowo mandla lawo ukuthi ngibaface ngibatshele into kanjalo no bazobona nje ngokukhula kwami. Ngiqale ukuluka last year mangikala ukuluka last year ngishilo uqala ngathi uma ngihlala naye but I was scared. Uma I didn't tell her ukuthi ngiyoluka ma but uma weza ngoDecember ngathi ngiluka okay kwase ku right vele ekhaya bangisibanga sebe yabo sebeyangazi but ngangisaba ukuthi okay uma engabe uzofika ethini njengoba sengilukile engabe uzofika ethini kanti like akashongo lutho wavele she overcome over right like shakashongo she lutho shem but I was scared ukuthi okay engabe uma uzothini you know. So I've seen nakhona na ku-social media ukuthi ngendlela omkhulu ngakhona uhambe wazofika kwi-million of likes, you know, yes. yeah, of which that's amazing. That's amazing. Usebenzile. Thank you so much. Looking at how I was exposed to social media back then, it wasn't how it is right now kunina. And ngendlela umsebenzi owenze ngakhona kunama-gays ngaphandle semancane asafunda isikole, Yeah. kunama-lesbians within the LGBTI. What would be the wise words ongathanda ukuthi akwazi ukuthi bagqugquzeleke nabo ukuthi bakwazi ukuphila kwi-stigma ababhekana nasemphakathini, discrimination ababhekana nayo emphakathini, imaphi amazwi angakhishwa the real azokwazi ukuthi asakhe naso sikhona emakhaya? Engakusho ukuthi if kukuthi usuphumile kwi-closet just be yourself. Don't try uzama ukuthi ngizoyishintsha njengamanje ngizenze usibanibani because once wazenza usibanibani totally wrong uzobe usuyishintshe wena. And also phela in this industry ngingasho ukuthi unakho ukuba tempted kancane. You know why I'm saying that? Why? Ukuthi njengoba ngiyimina njengamanje angithi umuntu ozongazenza the real owami emthembu uzothi sekuqhamuka komunye umuntu ongangazi. Let's say uyaphuma kwi-closet kade ayifihlile tontoni whatever but manje useyaphuma usizofuna the way agqoka ngakhona ukuthi uzoshintsha uzoyishintsha she. Yes, just be yourself. Uthande abantu abakuthandayo, laba abagcidelela phansi abadiscriminate-ayo ungabanaki. If nje wena thokoza nabantu ohamba nabo aba-right and also nomndeni wakho uthande lokho kuzokuyisa phambili. Thank you.
So leyo kuhlukumezeka ngeke ngisho ukuthi ngeke ngahlukunyezwa noma ngeke ngisho ukuthi ngeke ngahlukunyezwa mhlawumbe umuntu usungibhulisha ke manje angishaye ke manje angibuze kumosi no but ngeke nga experience whereby ngake ngaba nayo experience whereby mhlawumbe let's say mhlawumbe ngiyahamba mangihamba uyazi ukuthi emgaqweni mhlawumbe ngasesitolo kujwayele ukuba khona nabafana abaningi uyazi ukuthi bakhona abafana bazoqala yes so kangiye esitolo mangiye esitolo ngihambe ngiye ngigqokele nje ingubo yami sengigqoke ingubo I saw lalela. Yeah. so ngigqoke ingubo ngesitolo and khona le group le yabafana okay shaku ikhulume nje izinto ezimbi yes ikhuluma izinto ezimbi ngisikhula besijwayele ukuthi sonke sabafana namantombazane lidlale sonke oshumbu sidlale nje sonke but now ngeke usakwazi phela manje sidlale sonke because sokona abafana sebebona njengeinsizwa yes abangasayibona njengeyingane sebebona usasaba amadoda manje amadala yes if sebezongibona njengamanje ngumuntu lo onguyena mobuka bona it's like akusahambisani sebebuka nje into nje abangayazi so kwangiphatha kabi kabuhlungu lokho ngoba ngathi abantu futhi esadlala nabo labo arona nalisadlala nabo ngangicabanga ukuthi bazosho into ebuhlungu kanje ngami while ukuthi back in the day sadlala nabo kanje kwakumnandi sasendaweni ku right even maku Christmas sasamba sonke sigroup share sendaweni samba sonke but now sekuyibona ase being discriminated kanje kwangiphatha kabi shema mfumqamanga izinto engibhekene nazo empilweni ikhona nje ukucwasa kodwa ke phela ke sengiyitshele level ukuthi I know what I want and also mangizovumela abantu ukuthi bengicwasa belokhu besho izinto even kule community engihlala kuyona bakhona abantu like basho ukuthi oh no awumbuke selona yini ndoda ndini phela wena uyindoda end of the day tontontoni but lokho anginginaki because ngiyazi ukuthi ngifunani kubhlungu ngaphakathi kuningi esibhekana nawo kushem angifuni mangosho kuningi esibhekana nakho and kunzima shem angifuni nakho as much as ibullying uyichaza ukuthi eyakho ihamba ifike ephi CNT91 we've noticed ukuthi ama comments ayaba khona whenever you post something so nakhona bebezophendula bearing in mind ukuthi kuzoba khona ama comments homophobic kube khona ama comment athanda ukukuvezela uthando to what you are doing as young as you are power esuke ikhona lapha yana to discriminate you how do you handle it kunzima what psychosocial support oyitholayo ukuze mawubona umuntu ezokubhala kabuhlungu lapha yana it may fear kuwena ufuna ukudile nayo as a person ngayitshela ukuthi if ngingena ku social media or ngiposta something the comment section angeni bona every time angeni bona ngiyangena nje ngibuka once mangene kuona uyaba khona ugcinga phakathi osho ukuthi onokwazi kabuhlungu bazwangidelela umuntu but ngiye ngitshela ukuthi uyangidelela but ngiyakhula at the same time uyangidelela uyangibona ngiyakhula page lami liyakhula ama brains afuna ukusebenza nami yena yini okumkhulelayo ngabona ke indaba zakhe so ngike ngitshele lokho ukuthi okay for me ngize ngibe right emoyeni angangeni kuma comment section because azongibulala awu lezi ihluzu zendoda isifuba yaboshe le ethi unesifuba esiqala emabeleni iyona le engenza ukuthi yes isifuba esiqala emabeleni awumbuke nesifuba esiqala emabeleni imagine nginesifuba esiqala la emabeleni mina hayibo ayingeke well vele ukuthi angimlande ke lokho shebe bathi unesifuba esiqala emabeleni nesifuba sendoda if umbona umntwana wakho ukuthi akakhuli ngalendlela le ufisa ukuthi akhule ngayo it's very important ukuthi umhlalise phansi ukhulume naye because the communication between umzali especially umuntu wesifazane nengane ibaluleke kakhulu ibalulekile because ingane yakho wena umuntu ngizokuthiwa umuntu wesifazane understand better than umuntu wesilisa you know so if uhlala naye phansi ingane uyibuza mntanami ngiyakubona ukuthi no ukuthi 1 no 2 no 2 awuhambi kahle kwenzakalani you know hlala phansi ukhulume nengane yakho uyamukela ingane yakho because ungayamukela ingane yakho eyakho ingane zoyishonisa eyakho ingane so
hlala phansi uyamukele uxole nawe ngaphakathi uxole ngaphakathi momzali. Mina ngiya-understand ukuthi why umzali engasheshe accept ukuthi ayi umntana munjena manje uzongibukanisa nomphakathi. Bazothini manje ekhaya yabo umndeni umzali usuke ecabange kakhulu ecabanga ukuthi emndenini uzothiwani. Let's say umzali ushadile meshadile kuney'ngane zesilisa yathi izingane zesilisa kuthiwa izona ey'vusa umuzi izona nje ey'balulekile emndenini kakhulukazi. Makuhlangene kumndeni let's say khona iceremony nyana nje eyenziwayo makuhlangene kusezokuloku kuthiwa ayi niyambona ke lona kanti cha makuthiwa niyambona ke lona ke manje yini manje funani manje lana umzali akuhlali kahle umzali like akufiki kahle ingakho ngithi ngiyam-understanda nomzali if ethi mengafuna ukushesha amukele umntwana wakhe the way angakhona. Like let's say sekumina ngedwa umfana ekhaya khona izinto ekumele ngizenze ngingazenza because ekugcineni ngumfana lokho shiyisi ngiyakwazi ekugcineni ngumfana as much as ngenza izinto engiyithandayo but makuthiwa khona isimo ngempela siyangiphoqa no ngingazenza shame I don't wanna lie. So we've seen your lines that you share on your content. What is your best line that you can give us today? Give Ama-lines enesigaxo impela it to us. Engakusho nje ukuthi monakeza indaba uwena shona phansi ngoba mina ngiyaphezulu yebo. Thank you so much. Isiwe kwi-comment section. Oh yeah. Yes, isiwe kwi-comment section. Monakeza indaba uwena oshona phansi mina ngiyaphezulu qayidili. Nge-content yami ngiyayibona into engifuna ukuyi-achieve about i-content yami ngiyayibona ngisebenza nama-brand amaningi. Ngiyayibona futhi ngisebenza emsakazweni Ukhozi FM. Uyakwazi ukusakaza? Yes, ngiyasakaza nje mina. Give me a line la. Kwenzakalani namhlanje la studio?